ngcinamba lenginayo. Yebafethi ngenza leyo. Unengcinamba lenginayo. Yebafethi ngenza leyo. Bapalafiti nalabogobela bathi ababoni lufa yemsamo. Kule ngcinamba lenginayo. Kule ngcinamba lenginayo. Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Ngasibadlala ngami. Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Phela ngeke umtshele. Hawu. Okay. Awubuke bahlele. Ye wena, uyakubita madam wakho letolo umfati wasigazi uthi kufuna uyowenda le. No ufuna konidadeshisa. Buka nje mina ngasemcedzile ukwenta le lena ngile admit yami la. Wena uhleli naku la. Asambe phangisa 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 phangisa. Yimi besana. Kunjalo wena ma-M la abantu bayasitaka nema-M buka awumangele ukuthi ema-M la ngisitele omunye naye bengakamtsheli phela ukuthi abobika ngidlovu ngathi akete kimi direct mina ngiyamsita buka ungiletheleni timbo letikhala kamnandzi nandi sitoti mani ngathi mina bisa lokukhona njengoba ngishito kuwe nginike lokukhona lokukhona ngekunye kuleli thambo lakho Mina lokukhona ngiyakuthatha angikwali. Mina bengifuna imvula encane la kuwe. Encane kakhulu ukuthi ungithande mina nami ngithande wena. Emva kwalokho uyasitakala impilo yakho yonke uyasitakala undatimbi uyaphumelela. Uyakubo? Okay, ngiyamacemba. Aha. Njengoba bengifikile ekuseni athi angihambe ngokucabanga njengoba ushilo. Sengibuyile ke ngalo ngibeka ukucabanga. Socabangile kambe. Ngiyathemba ukuthi imvula ucabangele ngiletakusita, letawusita wena. Ngoba mina ngikahle mina kude ndawusitakala khona, ndawusita wena. Sengivele ngikuganile. Ma M. Uyabona ma M nguthandzela ukuthi ingqondo yakho iyakulekelela wena. Uyakhona wena tinto ngendlela lefanele. Uyakhona wena tinto ukuthi nakusasa utawubuya wena nala kusasa. Utawusitakala nala. Cha buka ukuthi mina ngiyakusita. Ngiyakusita. Cha ma M phela ufuna ubonakala ukuthi utfokotile na ugana mina. Phela ngithi sendumbeni ngiyalolana. Ngijabulile. Cha phela bogogo bafuna ukuthi nawujabule. Bayeva bogogo ukuthi cha lo muntu akajabulanga. Funa ujabule ngoba bogogo nawakajabuli abakuniki lesi sitolo ofuna. Ufuna inhlitiyo yakho ibe ngehlobile. Okay, ngijabulile ngicobuke smile sami. Aha. Uyabona ke unama M ndakunika bamba le maki le. Bamba le maki. Ngifuna ukuthi i-celebrate ukuthi wena sowuthole usito celebrate wena. Okay, let's. Ah, sothole ngakupha nalibhodlela lemthendeleko la. Awu, Aha. wadlama Kancane ngoba emkababa, wadla ngawube emnashini. sengiyakusita mina. Yes lapho. Kazi akutshela ukuthi buya kimi mina ndakusita ngoba sito otholakala kimi. Yebo. Bonke abantu bafuna amacembe la ngaphandle. Wena somtholile amacembe. Embovu, phela ngidangile. Cha phela kusiko ukuthi unathela kudzawa. Iya celebrate lapho ubambisile. Angifuni hamba ungidzawa. Ngase ngusita njani. Embondwa. Aha. Natha Just lapho. macembe lembongo. Natha bese ke ngiyakusita nyalo la. Ngoba phela le nto ufike ufike ukhala phela wena. Cha phela musunathela ukuthi Asikwazi uyabeka phansi. kwehla kahle. Beka phansi. Yathi lana ngicela. Hayi kahle. Kanje kunento ekungangiphathi kahle. Manje senenteni-ke? Indoda yakho nawe indoda yakho akuyindoda yakho. Ungayibukeli nje ihambe intandane yabafati noma intombazane. Ngitokusita ngoba ngiyathi ukuthi leti ntfo leti nawungacamba utibone ungeva buhlungu kakhulu. Kubuhlungu ukubona lo munye umuntu wesifazane adlalwa umuntu wesilisa ube ubona wena bese uyathula yabo. Asinaseketa ngalinye ilanga soyita sodwa ukhala yathi lana babecimba kanje kanje bese sengithi hayi bengibabona yabo. Wondani kanicimba la ngaphandle? Ngicela uvule nje emehlo omabili ngama kwaDudu. Makwadudu. Makwadudu. Le yamakwadudu mina hayi angisathi ngayithinda. Ngicela nje uvule emehlo. Hayi ukuthi kumbe maybe ngitohlipita umuntu wakho noma ngitowentani but kungivisa buhlungu ngoba nami ngalinye ilanga ngiyakubona lokhu lokubonayo. So ngiyacela ukuthi sowubuke nje ngalamanye amehlo. Amandoda injani le? Ngihlangana nabo bayahamba. Cabanga uyabona nje siphala babasemathandweni la. Naloma kwadudu. Naloma kwadudu. Uqinisile ngoba ngalenye ilanga wafika lo mngane. Ngile emsebenzini wakhe lombambeni. Ufika lo mntwana uthi uyabati abantwana labathumile. Uyabona. Uthi utawucela yena cimbi. Ubitwa nguma kwakhe ekhaya. Uyibita njani futhi ayi umuntu ekhaya uyibita njani? Uma ngambuta kona lami umntwana ngisawu. Uthini ma wakho yini angandlulisanga umlayezo uthi ufuna yena cobo. Ngicabanga. Bayongathi bayokha ini ini. Nacimba. Akasuke ngani bakwaDudu bafuna ukukha Ngithi nacimba. ucoba Dudu nami ngiyambuta uthi akekho. Nethi nje ufuna ukuthi alucimbi utawulala nakhona le ekhaya kibo. Uyayibona, uyayibona. Ngamangala ngathi Uyayibona. uyathi nalento labayisho ekhaya ukuthi leli khehla ngisukela ngalo. Nani babona phela bebabambene kaso. Ngithi mina ukhona umuntu longa imvotha yemumvu nguma kwaDudu umfati womumvu but babambene so. Baya Mina ngisathi nasekubona nani nani wonke umango. Buka nje ngalamanye amehlo wavula nje amehlo omabili ungendeki nje isilimo uhlahle amehlo kuphela nje. Naku umnele bengilokuthiphisa kiwo ukuthi ungahlahli nje amehlo Ngathi ubukele. mhlawumbe nje siphume mina nje. No, khuluma naye. Shiye phasi. Ahlukane nje nalento yakhe la yendawo. Khuluma naye. Angakwenzi Ngicela umuntu Nkosi yami. Cha phela ngifuna Athi kwami ukukusiza. unike mina. Ngifuna ukukulamlela mina. Udele kulamleleka wena la, ukweteli kutonatha lo mthendelo. Awuna, usidakwa kanje. Ngeva ngcono, yathi ngeva ngcono, ngiva ngathi sekuvele kwehlile. Mani ho ho, kahle kahle usidakwa vele. Yo. Angikuside ngoba phela sengendela nalokuthi sala ngikuvala kokuthi nangabe ufuna kugana labanye bangasakutholi. Uyakubona? Kufuna ngivale yonke into lana, ngivale ukuthi emaphoyisa angabe sakulandzela. Vale Lalela. amaphoyisa hayi-ke Ngivale amaphoyisa. phela. Bantu angeke basakufuna ukukulandzelela endzabeni tabo. Futhi lamanye amadvodza angeke asakufuna enganiso wami. Sengivala yonke into ke manje. Uyabona ke ma emuntu angibambela la. Ngangibambela le cembe leli lisho ukuthi impilo yakho seyahloba, impilo yakho angeke isalandzelelwa abantu, impilo yakho emaphoyisa angeke asayilandzelela wena. Sekuhloba kuphela. Bamba la. Ubambe ubhekise ngakimi ma em ngawufuna ukuthi So. ungihoshele la. No, bhekisa so ma em. So. Ehhe. Lapho utawukhuluma ke ukuthi mina ema em ngifuna ukuthi ngibuke macembe uqala ngami. Ngibuke macembe kuphela, angifuni ukubuka ngilamanye amadvodza oqala lokho. Wakhuluma lokungekho nalokho ungayisendeka lento. 2, angifuni emaphoyisa abangilandzelela. 3, angifuni bamba simangweni babone ukuthi imvula engitendawo. Ngifuna ukuthi konke lengikwendako kuphumelele. Utabe usuyangihoshela la kabili kathathu. Hosha kuphela. Khuluma ma em. Ngikhuluma naleli cembe. Khuluma ma em la cembeni. Uyathi-ke mfana wami ngikubita nje hayi moya wami uphakeme kakhulu. Yebo. Ya uphakeme kakhulu ngoba ngiyinto lesikufunako la manje. Yeah. Ndobonga nje kubambisana. Yebo. Yo, ungakuthatheli phansi nje ukuthi mhlambe kunjani. Futhi ke thina sisafundiseka kulo msebenzi. Yeah. Nangabe usinike nje luhala, sihamba nje silandele uhala ngenhlonipho. Ngeke bese sesithi hoyi mina mfana wami kuphi sikhuluma. Hayi ngikubitele lokho nje mfana wami ukuthi phela baboshiwe labantu laba laba uyabona laba. Bathini baboshiwe? Hey. Njengoba washo wathi nasingaphuma sithi savele senta kanjalo hawu. Wonke vele leti. Ngibo labafana. Yeah. Yebo, nyalo nje bale into lofanele yenteke nje nyalo kulamalanga. Kuthi nje sibite le takhamiti yabona bahambe bobuka letimpahla lemaphoyiseni ukuthi mhlambe ukhona umuntu lathinteka uya kuthi utawusho umuntu lokhu kwami lokhu kunje lokhu akusiko. Yabona lo msebenzi omsebenzile. Buka ngabasola abacabangi lutho. Abangisoli phela ngiyabona ngabe sebashito ukuthi sisebenza kanjalo vele. Epping. Wena wangishiya phela wena. Ungakhohlwa ukuthi wangishiya lana ibhizinisi yakho ngiyigadza lapha ibhizinisi yakho ngiyivikela. Wahamba wayewakha emabhilidi le emadolobheni. Nyalo ngivile phela bathi uletha imali wakhetha itolo lethu matima le so ubuya nako. Ulethwa yini lana Bhingi ngoba phela wena imali vele ibutwa kuwe. Man man man. Before nje usho yonke le mfo lena. Yonke nje le mfo lena ingenaphi ngoba mina lana ngitofuna Ndlovu. Awu, Epping phela Ndlovu. Ndlovu sewasebenzela ngaphandle kunalabo gogo labagulela emakhaya yami uyakubona labangakhoni ukutihambela bethi la. So Ndlovu uphuma la. Cha balo Ndlovu usita abantu usuka la uyobasita emakhaya ngoba phela basakhona Manje sekufuna ngincenge wena mina. Mina ungangincengi Pingi mina ngitshele nje ukuthi ufuna ukuthi intengani kube ukuthi ngiyakusita uyakhokha lokukhokhako. Uyakhuluma wena. Uyakubona? Mina ngisita abantu ePingi la Ndlovu usita abantu lengaphandle ngibasita ngekhathi mina. So wena lokhu ufike la ngisho ngani wena kwasala Ndlovu. Cha phela laba bagulela ukuthi mhlawumbe emhlabeni sebayahamba manje mina ngisita laba labakhona ukutihambela laba la lisekhona lithemba ukuthi batawuphila. Asesingene nazalini yathi lana ukuthi lokhu bengekho. Lokho emantombazane lokhu lokhu ekusebenza lapha esitolo kusho ube yonke imali. Ha? Lokho emantombazane lokhu bekusebenza lapha esitolo kusho ube yonke imali. Kusiphi isitolo ke Pinki lesila? Yebo sona sona. Kuthethe imali la businessini bahanya lwa mantombazane. Lokunye besayana kwemaphoyiseni kwafike nje kwawahlula wona namaphoyisa. Uwile wena. Angikawi ngibhabhalele ngesisu. Hayi bo Pinki. Manje awusho ke Pinki bofisa ukuthi ungasitakala kanjani mhlambe ke bofuna ukuthi kwendakaleni kulamantombazane. Ababuyise imali yami. Ngimala amantombazane Lo akusiyona. lokunye lobo kusoma wena. Angathi lobe kuganele nako. Oh ay ngiyakubona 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 lokho futhi kwangishiya kwangishiya budlabha kwangathi mina ngiphile kahle enhloko mina bengicansi futhi ngibomatele ukuthi kuphambaniswe nemvula vele kufe nje once ngoba phela ke ngeke imali yami ndayithola imali yami. Cha lokuthi utabe utawuya lemnikelweni naba lemngcwabeni utawuthatha lo mnikelo ke wena. Akamane nje akabuyisa imali yami. Nakathola imali uletha kimi noma angathola mende kanjalo nje noma athola zuka phasi ubuyisa kimi. Sho ukuthi unenhliziyo lenhle ke Pinki ngoba phela mina bengifuna ukuthi sibanyuse No, labantu. akulungi. Ngoba phela sengabe Pinki mina ngangafuna anyuke ngiyamnyusa vele kude lesingakwena. Babukele emakhaya tsamelani luhlelo lwenu lolilutsandzako Your Choice with the Stars. Ichaneli yemaSwati isakhela buhle emehlweni ethu. Lobuhle lesibonako nasibukela lenhlavu yeliso naseyibukele kulesibuko nami ngiyatibona. Sengisho buhle bemaSwati. Gigi tiki gigi. Ngoba laba ngifise ukuthi mina wena Pinki baphambane nemvula. Hayi angithandi ke kubulala mina ngifuna ikhokha. Akusiko ukuthi uyabulala ulungisa abantu labona ulungisa tigwegwe. Bangamuphili. Tawulunga njani angasekho emhlabeni? Nangekho emhlabeni phela utawufika achazele embili ukuthi le mali yakho abeyithathela. Hawu. Utawufunza njani angasekho? Umkhwa wani? Bamba umkhwa Pinki. Ufake la khathi la. Ukhulume ukuthi ufuna lamantombazane. Wabidinga emagama. Watshele ukuthi alethe le mali yakho. Ngifuna lamantombazane athathe imali yami ayibuyise. Nawe uthola senti uyawuletha. Uthola 20 cent uyawuletha yonke imali layitholako uyayibuyisa. Aha. Tawubuya imali Pinki nyalo kuyashoda iphi imali? Malini? Iphi imali Pinki? Malini? 200. Ha! Ha! Cha Pinki asidlali la. Sowadula kangaka? 200. Hayi, faka 200. Senguzitile phela sewuzitakele wena la. Aha. Yabona ke Pinki imali ifakwa la. Bamba la. Ufaka la kubogogo la. Ngidakunika ke nathi tinswayi ke Pinki. Lo utawuhamba utisebenzise ke Pinki. Utawufika uqhele ngato le khathi esitolo la bakhiphe khona le mali. Utawufika uqhele ngato letinswayi leti. Ngitawube sele mali yakho iyabuya ngalokukhulu ukuphuthuma. Lamantombazane atayiletha leyo layitholako itabe iyabuya kuwo. Nathi ke tinswayi Pinki. Fike nje ufake labanye umle khona le mali. Aha, itawuphinza ibuyele khona lapho labayithethe khona. Awuboni ke Pinki. Cha, kulungile ke Pinki. Yabo. Ngoba angithi ke le nto lena utawukhanda ukuthi kwesinye isikhathi Yebo. bone bathatha le nto ibe lula ngoba phela bancane abaqabangi ukuthi Abacabangi, mhlawumbe, ya, ukuthi Kanti ke ingqondo nangabe ikhaliphile bese uyabamba. Uyabamba, ya. Suyasisita ke sisi uyakwazi ukusebenza ngoba silwela kuthula. Ya. Kungabe nje lokuthi Kuyase sokukhalwa ngala, kuyase kukhalwa ngala. Ngala, kukhalwa Bathi ngiyabuka, ngala, hey. ngibona and labanye bakhona. Ukhonze ukuthi Bayati, babinzi. sikhala khona la kubo. Babinzi. Baze basidukise basitshele ukuthi hawu lokhu Yeah. nani ngale kumatsholo ngale. Yeah, Kanti kanti info yiladudane. So ngilobonga lokho ke mfana wami ukuthi hayi no. Yeah. Sitakele kakhulu simaphoyisa emango ngalomqondo wakho lokusinika lehali. Yeah. Lokho ke akwendeke ngicabanga ukuthi kunesipho. Yeah. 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 Lesi silungisile nje simaphoyisa emango ngoba kukufanele ukuthi lokukhutsatana. Lokukhutsatana. Akusho ukuthi mhlambi sithi lokhu mhlambi kuyini kodwa nje khona into lesilungisile nje lokusasipho lokufaka amandla kumuntu ngoba phela umuntu vele angithi ke kunjalo. Uyabona? Netinkomo nje nofuna ukuthi utothola lubisi usheshe uthi khiphe ekuseni Oh, yeah. tokhona kukunika lolu buya. Yeah. Manje ke lapho ke ngiyakufika ubese nawe sowuhamba uyakhuluma uthi hayi cha naku lapha lesagila ngiphiwe amaphoyisa emali Yeah. ngoba mina nje uyatithulela nje nale nto yakho kube into yakho nje loyadinga ukuthi ulesipho lesi Lesi ngasiphiwa nasiphiwa ngalokuthi ke sibambisene Sibambisane. Wenta njalo awuqedile. Seyilula nje lento nyalo. Nyalo lapho kuphethele icembe la ecembeni utawukhuluma yonke into loyifunayo. Kokuqala nje utawatshela utawukhuluma lacembeni uthi lacembeni. Cha mina sengifuna kuba amacembe kuphela uqala ngampela ngoba ngifuna ukuthi lamanye amadoda akubuke. Uyabo? Bakhuluma lokunye cha ngeke sendela ke lembulo esisayinda la. Sengifuna kuba amacembe kuphela kokuqala lokho. Angisafuni ukuthi amadoda angibuke. 2 Mina sengifuna ukuthi nangento etivoti yami amaphoyisa eme ukungilandzelela. Ngifuna ukuthi iphoyisa nangibonana nalo libona ngathi libona inyamatane, libaleke. Ngathi libona ibhubesi, libaleke. Likhweshe embi kwami. 3 Angifuni bami babe bakhuluma tindzaba letingaphili kahle ngeligama lami. Bangifuna bahlangene ngami, bahlangene ukuthi mhlawumbe bangasiteka kanjani kimi ngoba cha bayayibona impilo yami ukuthi iyathuthuka. Angithi uyakubona lokho. Konke lokufunako nalo ongakufuni uyakukhuluma uphethele licembe. Mina ngilokulamulela la. Fike kaManqoba la. Cha. Sengaqala. Wena ke utawuqala ukukhuluma enyalo. Mina ngingabe ngikusita la ngikulamulela ngoba phela bogogo bayakuva la ukhuluma la. Awukhulume ke ma M. Tshela abantu abadala ukuthi wena ufunani. Okay. Ezethu, buya la. Esethu hamba lenze isikotela. Mina sengibonile la qanza alenkukhu ukuthi ahlalaphi. Into yokuthatha wena thatha isikotela bese siwapheka lana. Oh, musima ungalana kutosibona. Ngali mele umuntu omgadza. Okay, sesilana. Okay. Khuluma ma M. Mina ngifuna ukuthi ngibone macembe kuphela, impilo yami ibone ngimacembe kuphela, hayi lo munye umuntu lomvuna. Futhi phinze kwesibili lengifuna kwenteke, ngifuna ukuthi ke yonke info lengiyentako bamvu bangakhulumi nemaphoyisa angangilandzeli angafuna nje nekungibuka nje eceleni kwabo angibuke ngazi ukuthi angibonakali. Ngiyakuthe nje bamvu nje kwesi-3 angifuni nje bahambe bakhuluma timfo nje letingatati ngami ngifuna bakhulume letinhle tova ngisho naletingathethi bavele batikhulume bangipraise nje bona. Yabona ke ma M. Yebo. Utawulamleleka. Bisathandla. Utawulamleleka ema M ngoba mina ngitakulula ngendlela lesimanga ngendlela yokuthi kude lokhu kuhambela kabi. Konke lokhu kuthinta ngetandla leti. Yebo. Leti. Hey. Utawuhamba kahle. Yeah. Ma M. Wena njengoba sothi bophelele kokuthi sodaba wami sengeke usaphunyula. Uyangiva ma M? Yebo macembe. Cha, kulungile ke ma M. Ngicabanga ukuthi inyalo njengoba ususingathi sekude indvodza leta bekubuka wena. Sekude futhi nebambu labatali bakubuka. So wami ngalokuphelele wena. Thatha ma M. Thatha umthendelo kwakho. Thatha umthendelo kwakho. Utshele laba la ngaphandle ukuthi bangalandzela so usitakele ma M. Okay. So usitakele ma M. Ngiyabonga. Aha. Ya, hey. Kodwa senya angikuboni kahle manje phela nyalo sengisebenzise tibuku temehlo. Mehlo ami akasasebenzi kahle mina. Ngathi ngiyakusolasola ngithi nangikubona ngathi ngiyakujwayela. Ukuhlatsela ngani nje ekuseni? Nawubuka nje ubuka ngimuntu lo ngesikhathi sekudlala nje nyalo. Ngabe Wa ngiyadlala. sengivalelive ukuthi hayi nguye mbamba lo muntu. Nguye lo muntu. Pinki ke lo noma kanjani. Uyangiphilela yini kahle wena? Awungitshele nangisuka lana mina ngihamba ngathini ku? Phela wathi angibuke lapha. Wabukani wena? Lapha ngasebenza kahle ngikuthembeka. Ngikuphi lokusebenza lokuthembeka lwakwena? Ungasho ukuthi ngithi ngikuphi lokusebenza lo locabanga ukuthi wakusebenza nje wena ngikuphi? Ngoba phela lapha bekunalabantwana la bebasebenza lapha. Wathi gudu khona lapho kwasuka lo lomunye lo lo ngathi uncama. Wathi eh uyayekela uyahamba. Wathini wena? Njengemphathi kuphela wathini wena? Ngathi ke eyi angathi ngoba nangabe uyahamba ngimdedela. Wangitshela mina. Cha ke ngabuka ukuthi angithi usekhona lo. Uyaya yini kuyobuka esitolo ukuthi kwenzakalani? Nangifika ke lapho phela vele ngiyaya. Sengikhandla lo lomunye naye lo. Naye ungitshela ukuthi hey naye soyahamba. Sengithi ke mina hawu sekutawusebenza abantu bese longibuka mina lapho. Yabona. Ngase ke ngithatha leti khiya. Ngathi uthi beka. Wathatha tikhiya wakhanzani lapha esitolo? Nawe uyolandza leti khiya nje wakhanzani? Akusiwe lo loweba konke lesitolo. Ayi lapha vele ngakhandla vele bese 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 vele kuhoshoda vele. Kuhoshoda. Wathini wena wena nje wabinzwa wangibikeli lutho mina wabona ukuthi mina kude wabona ukuthi bantwana bahambe wathi na ubona ukuthi kuyahoshoda sothi wasuklina sitolo ke wena. Sengibitshani ngeke bogogo namhla bogogo ngiyacela bogogo ngiyacela namhla bogogo ukuthi nisala ningivetela phela nisemaphushweni konke lekumele kwenteke labantwini bogogo sala ningivetela nisemaphushweni dlovu lokhu angekho bogogo ningamniki lawo mandla lekumele etekeni ninike mina lawo mandla lekumele ngabe niwanika dlovu gogo ngiyacela bogogo sitena namhla bogogo ngibitela nini ngibitela bogogo bobamba benibuza nini bantu baba benibuza ngento yasentshonalanga ngento yasempumalanga ngento yase Macembe. Bogogo bogogo ngithi mina Macembe. Macembe. Bogogo bengithi mina Macembe lalela. Lokhu losokwenta akusasiko. Sowuhamba elayinini lelingasiyo lakho Macembe. Bogogo sibogogo sikhuluma nawe. Yathi ke lapho mina ngabuka lokuthi Eh ungasho ukuthi uyati mina nyalo ngibuka ukuthi okay nyalo akunalutho esitolo sentanjani manje akunalutho abekho bantwana unawe. Ikhiya tagcinela kuwe nangibakhanza abantwana bathi bona bashiya yonke into kuwe. Hayi. Awungasho ukuthi hayi. Kusho ukuthi Ah, Jehova ungasho ukuthi usho ukuthi. Shothi ufuna babuye labantwana. Dabakhanza phi nyana? Ngoba lapha mina vele ngakhanza kunesikotela sinye. Eh na labantwana bathi sikhiya basishiya kuwe. Lokusho ukuthi nguwe lo wathatha letinto. Abantwana bangihlolelani lapha. Shothi kufuna ngibuye nemaphoyisa ke manje kuwe. Ngoba phela shothi siyahlulana sinawo. Phela cha ngeke kwendele kanje. Siyahlulana nje. Ngeke kwendele kanjalo. Mina phela lapha ngasebenza ngekuthembeka. Kungafuna ukuthi uthembeka kungenalutho, uthembeka njani kungenalutho? Ma ungawabidi emaphoyisa kuso. Okay. Sikhulume sithini sikhulume ke sikhulume nyalo sithini. Usho ukuthi kufuna thina sihlangane thina. Sihlangene vele. Khona kuhlangana kudlula lokho. Manje ngibuka lothi nyalo inhlitiyo yakho isesetulu. Isesetulu vele ngoba nangisuka la ngibuyela emaphoyiseni ukuthi cha sowukhona. Ngicela babuye kude wona tokulanza wona ngoba nangitawuthi asihambe ngeke uvume. Hayi ungayi emaphoyiseni. Ngente njani? Lalela mina. Uyathi ke kutawufuna ukuthi labantwana mina ngilabafuna mina ngibathole lokuthi bakuphi. Bachaze ngoba impela lapha ngakhanda 2 etikotela lapha. Mani ngikunika 1 week. 1 week. Uyabafuna abantwana nihlanganise imali yami niyayiletha. Sithi lo sokwenta kusahambelana nawe na ufuna kushaya ngumbane cubeka. Macembe. Sengaringa. Sengaringa. Lana kubhayizisekile lana mshina wami. Ama-customer onke bafanele kufuna bathenge amashandisi balahleke phasi fast angathi nes Kulengcinamba lenginayo bangisa lena lena ngihamba ngifuna sithundi sami ngasibadlala ngami.